lana siyayibona MM Stars ilisusa elibuyisele emuva sawona nale obuza umdlali wayo Soweto Shining Stars holding imone jersey number 5 ubani gama lakhe Patu Senzo goal kick iyayo MM Stars abagqokelona ijezi elipinki badlala nayo Soweto Shining Stars egqokelona ijezi elired khona lana Lenesha Stadium lapho senzela khona ngayo Johannesburg Academy League thumela phambili sebenza ngekhanda Soweto Shining Stars ngekhanda bahle badlali laba mangithanda ukubabuka qedula kahle lo mfana lona ukhumula muhle balibisele emuva wathi sibona uzwenzani unozinti wayo Soweto Shining Stars phumela ngaphandle kuzobayona drawing hiyayo MM Stars holding money umuphi lo mfana Jose Drowa jersey number 12 Ashmal sebenza ngekhanda lo mfana lona omuhle kakhulu awunisibone ukuthi izwenzani manje Shining Stars okuzoba yona goal kick hiyayo Soweto Shining Stars first half khona uqala lo mdlalo kusaseyona 0-0 both sides njengoba sibona manje umdlali wayo Soweto Shining Stars uyena ophethe ibhola walikezana unozinti shisha kahle umdlalo phakathi phezulu kwamapale sebenzile umdlali wayo MM Stars muhle lo mdlali uAshmale niyambona ukhetha ukubuza uAshmale njengoba namanje kuzobona goal kick yayo Soweto as Shining Stars elizosusa yena unozinti hadizibona uzoyenzayo thumela phambili ulisusa emuva yena unozinti akazi awutisibone ulisusa khona emuva unozinti wayo Soweto Shining Stars hadizibona umfana muhle kakhulu u1-2 hadizibone baya phambili manje bayahlasela Soweto Shining Stars shisha kahle umdlalo sebenza uzoba yona free kick yayo MM Stars bamdlale ngabi lo mfana wayo MM Stars umvimbi thumela phambili awuzibona enzani manje Shining Stars yona bethe ibhola the offside yayo Soweto Shining Stars bahlela abadlali bayashesha baya phambili thumela phambili bafuna ngamakhanda sebenza umdlali wayo MM Stars ngekhanda awuzibone beautiful pass Ashmal mela bambeke uAshmal jersey number 8 uthanda ukuba ingozi abambukenga uzambela yedwa ngazo zonke isikhathi awuzibone uzwenzani unozinti wayo Soweto Shining Stars MM Stars khiphela ngaphandle ibhola kuzobona drawing hiyayo Soweto Shining Stars hadisibona ushongwe uzenzani ngayo la drawing ulisa uphi ushongwe wayo Soweto Shining Stars thumela phambili ushongwe ngamakhanda Shining Stars play on MM Stars Shining Stars shongwe nyambona bamdlulisa ushongwe okusasona MM Stars hadizimbola lo mfana muhle lo mfana thumela phambili thola umfana wayo Soweto Shining Stars bamdlala kabe umdlali wayo Soweto Shining Stars ukuzoba yona free kick yayo Soweto Shining Stars awuzibona bazenzani ngale free kick Shining Stars basasekhona lana in 1-2
Shining Stars thumela phambili sebenza umdlalo wayo MM Stars. Shining Stars umdlalo mfana wa Shining Stars. Iyadlasela Shining Stars. Simbonile uhlophe hoqoka yona chezi namathu wayo Shining Stars kanati uyabuza uyadlasela wabuza shintsha kahle kunomuntu phambili muhle lo mfana lena wayo Shining Stars ukuhle phumela ngaphandle uzoba yona throwing yayo Soweto Shining Stars. Shining Stars vula kahle umdlalo sebenza umdlalo wayo MM Stars thumela phambili hadizibonenzani manje Soweto Shining Stars. Shining Stars sebenza MM Stars thumela phambili hadizibonenzani umdlalo wabusa sebenza uNozindi wayo Soweto Shining Stars. Simbonile uDavis hoqoke yona chezi number 11 ngadabuza kahle uDavis athola ukuthi ukhona uNozindi wayo okusaseyona futhi MM Stars. Hiya phambili MM Stars siyambona lo mfana uVimbi muhle uVimbi thumela phambili Soweto Shining Stars. Soweto Shining Stars awuzibona uzwenzani lo mfana wayo Soweto Shining Stars. MM Stars thumela phambili sebenza umdlalo wayo Soweto Shining Stars. Beautiful pass from kuyena uShongwe. MM Stars sebenza umdlalo wayo mncane lo mfana muhle kakhulu jezi number 16 ngamakhanda uzoba yona throwing yayo Soweto Shining Stars. How this morning? Phumela ngaphandle ibhola esobona yena uShongwe uyena ozodrawa uShongwe. How this morning? How this morning uzenzani uShongwe ngalo la bhola ngale lo mfana wayo Soweto Shining Stars jersey number 16. Hawuthi ngibona ubani igama lakhe nesibongo Nkateko Makwakwa jersey number 16. Nangu uShongwe beautiful pass from kuyena uShongwe MM Stars. Ishmael Shining Stars. Hawuthi sibone enzani manje Shining Stars. Thumela ngaphandle MM Stars wathi angifuni niye phambili. Hathi ngibona yena lo mdlali khibela ngaphandle uthi no angifuni niye phambili. Usay uthi angeke jersey number 21 uthi angeke. Ama under 17 lana bancane labafana Soweto MM Stars. Shining Stars iyadlasela Shining Stars bahle wabusa phakathi. Shining Stars uyibonile hiya phambili what a celebration muhle lo mfana ngiye ngasho ngathi bancane labafana laba boy Shining Stars okuyinto enhle esibonile. Temuso Malehe uyena ofaka inqaku lo mfana lona wayo Soweto Shining Stars uwane Soweto Shining Stars enele MM Stars. Phumela ngaphandle ibhola okuzoba yona throwing yayo MM Stars. MM Stars iyaya phambili kodwa sikayiboni kahle ayikabuzi iyaya phambili MM Stars. Namaganda thumela phambili abadlali bayo Soweto Shining Stars. MM Stars balisukumisa ibhola la phezulu uzoba yona free kick yayo MM Stars. How this bone manje ukuthi bazonzana ngoba isona isikhathi sawo ama set piece
phazenzani hadisibona ukuthi ubani umdlali ozolikhahlela lona lebhola ngoba ngithanda ukubuka khona umdlali ophambi kwalo ibhola uGalata mawuthi ngibone futhi ubani omunye ophambi kwalo uVimbi ngoba naye uVimbi uyingozi nangu hlehlele emuva uGalata awuthi sibone ukuthi uzowenzani uGalata ngayo le free kick wabuza sebenza unozinti wayo Soweto Shining Stars thumela phambili bayashesha abamoshi isikhathi labadlali bayo Soweto Shining Stars. Soweto Shining Stars, what a pass, a beautiful pass. Hadibona benzani manje iyadlasela manje Soweto Shining Stars. Hadibona nomstars khiphela ngaphandle okuzoba yona throw-in yayo Soweto Shining Stars. Muhle lo mdlalo lapho khona esizobona yena lo mfana lona uShongwe ukuthi uzenzani ngayo. Hadisibona uShongwe uzenzani ngayo lo throw-in. Faka phakathi uShongwe. Ayizukumisa la phezulu ngamakhanda basebenza ngamakhanda abadlali bayo. Sasa wena uShongwe khiphela ngaphandle ngekhanda uzoba throw-in ya MM Stars. Hadisibona yenzani manje MM Stars naye phambili MM Stars uyahlasela uVimbi uvimbi phumela ngaphandle okuzoba yona throw-in yayo MM Stars. Yabona umdlalo olandayo uyena uShmal jersey number 8 wayo MM Stars. Awuthi ngibona uzowenzani uShmal awusiyena ozowenza na throw-in uyena lo mfana lona uShmal faka phakathi wafuna ngamakhanda wabuza eceleni kwebhale muhle lo mfana lona uVimba mele bambeke uVimba uya phambili ngazo zonke isikhathi uVimbi uya phambili uVimbi ngazo zonke isikhathi ugqoke lona ijersey number 10 uyingozi kakhulu lo mfana wayo MM Stars yakhona lana eLens ngoba sikhona lana eLenesha Stadium lapho khona ukudlala umdlalo omuhle kakhulu lapho khona ukudlala yona MM Stars egqoke lona ijersey elipink idlala nayo Soweto Shining Stars egqoke lona ijersey elired. Lapho sibona manje abadlali bayo Soweto Shining Stars. Beautiful MM Stars. Beautiful pass. Powerful umdlalo abadlali bayo MM Stars. Hadizibona benzani baya phambili wabuza hadizibona ongena wabuza wakwazi ukumvimba kahle lo mfana uzoba yona corner kick yayo MM Stars. Hadizibona bazenzani ngayo corner kick abadlali bayo MM Stars. Awuthi ngibona umuphi umdlali uzoyikhadlela yona lo corner kick uGalata mangithanda ukubuka uyena ozokhahlela wayo MM Stars. Hadizibona uzenzani uGalata ngayo khona kick phakathi boxing ngamakhanda babuza sebenza abadlali bayo Soweto Shining Stars MM Stars sasayona MM Stars ibizela move MM Stars shishakalo sebenza umdlalo wayo Soweto Shining Stars iya phambili iyahlasela Soweto Shining Stars muhle lo mfana lona wayo Soweto Shining Stars phumela ngaphandle uzoba yona throw-in yayo Soweto Shining Stars. Free kick. Horini, offside. Offside. Yoni offside, asiyoni throw-in. Offside, asiyoni throw-in. Offside. Hadizibone umukhuthi uzenzani ngalo la bhola. Thumela phambili sebenza abadlali bayo MM Stars. Iya phambili manje Soweto Shining Stars. Akunomuntu omsizayo leya wena unozinto wayo MM Stars. Thumela phambili
funa ngamakhanda sebenza abadlali bayo Soweto Shining Stars. Muhle lo mdlalo uyashisa lo mdlalo. How this morning ukuthi kuzenzakalani manje kuyona le first half ngoba wangeni amanqaku kusaseyona nil lapho khona ukudlala yona Stars idlala nayo Soweto Shining Stars 1-0 ngenza iputa 1-0 Soweto Shining Stars yona ehamba phambili ngenqaku elilodwa. What a draw from Guyana Stars. Nayo phambili manje Stars. How this one uzenzani? Uvimba uyena phethe ibhola lomfana lona. Muhle ngekhanda futhi uvimba. How this one wenzani? Basomisa ngamakhanda. Free kick iyayo Stars. How this morning izowenzani Stars ngoba yisi isikhathi sama set piece. How this morning uthi ngempela ejiming phayasebenza ngawo ama set piece. Ngiyengabona abafana bakhe uAugusto Palacios asebenze kahle ngawo ama set piece. How this morning Stars nayo iyasebenza ngawo ama set piece. Siyambona lo mfana ophambi kwalo ibhola. How this morning uthi uzowenzani? Usilo phumela ngaphandle uzoba yona goal kick hiyayo Soweto Shining Stars. Maya phambili iSoweto Shining Stars uyayibona ngempela ukuthi iyalifuna inqaku nayo Sport Stars. Maya phambili Stars nayo uyayibona ukuthi ngempela iyalifuna. Njengoba manje sibona Soweto Stars nangulo mfana mncane kakhulu jersey number 12 uMasemula, mncane kakhulu uMasemula, mombuka mfishane lo mfana lona wayo Soweto Stars. uMasemula jersey number 12 mfishane sebenza ngekhanda umdlalo wa Stars. Husbonenza Stars. Stars muhle lo mfana lona wa Stars. Husbonenza mamvimba ukuyona Soweto Shining Stars sebenza Stars. Vimbi beautiful pass from Guyana. Vimbi akayifundanga umdlali wayo Stars, akayifundanga le ncwadi. Uvimbi uyamnikeza ibhola lihle kakhulu kodwa uIsmail azange ayifunde le ncwadi jersey number 12. Usho uyena manje ofanga ne drawing sebenza umdlali wayo Stars. Thumela phambili Stars. Hiyalifuna inqaku loku-equalize Stars. Hiya phambili uyayibona hiyahlasela hithi siyalifuna nathi inqaku ngoba siyazi Soweto Shining Stars ihamba ngenqaku elilodwa eqandeni wabuza phakathi phezulu kwebhale. Uyabona ngempela Stars naliyalifuna inqaku. Iyazama ukuya phambili, mafika phambili iyabuza yinto kumele ukuthi abadlali bayenze mabafuna uku-equalize. Nangu lo mfana omncane bamdlala kabi lo mfana omncane, but angeke umdlale kabi lo mfana uMagwagwa mncane ujersey number 16 naye Nkateko uMagwagwa bamdlale kabi. Kanti bamdlala kabi phambi kwakhe uReferee wathi hayi mncane lo mfana akumelanga nokwenze lokho ukwenzile ngoba ikusasa lakhe liqhakazile uMagwagwa okuyinto enhle. Lapho khona Soweto Shining Stars ihamba ngalo igoli
elilodwa eqandweni MM Stars ilandele emuva. Muhle lo mdlalo MM Stars eyakhona lana eLenasia. Soweto Shining Stars eyakhona ngapha extension 28 eProtea Clan. Hathi sibona uShuku wenzani ngalo la bhola. Phumela ngaphandle kuzoba yona throw in yayo Soweto Shining Stars. Shuku yena uzofaka phakathi. Hathi sibona wenzani uShuku. Namaganda sebenza lo mfana omuhle kakhulu. Wayo Soweto Shining Stars. Buyela muva Soweto Shining Stars. Sebenza umdlalo wayo MM Stars phumela ngaphandle. Uzoba yona throw in yayo MM Stars. Ngekhanda thumela phambili lo mfana lona omuhle kakhulu umvi. Siyambona unethemba umvi. Soweto Shining Stars. Soweto Shining Stars. Beautiful pass from Guyana Show. Soweto Shining Stars. MM Sport. Thumela phambili MM Sport. Funa uyikhwala sengekhanda. Hathi sibone manje wabuza phezulu kwamabhale. Phezulu kwamabhale. Hangazi kwenzakalani kuona la mabhale lana. Wayo Soweto Shining Stars. MM Stars mafinyelele emabhaleni. Amabhola haya phezulu kwamabhale. Soweto Shining Stars wenze ibhuti eceleni kwebhale. Awafuna ukungena amagoli. Angazi kwenzakalani kula mabhale wayo Soweto Shining Stars. Uyashisa lo mdlalo. Khona umdlalo ozobuhlungu. Awuthi ngibona ukuthi umuphi lo mdlalo ozobuhlungu. Mangithanda ukubuka uyena uCole Davies. Uyena ozobuhlungu. Siyabona bayamnikeza lona usizo lokuqala. Njengoba ngisasho iyaya phambili iMM Stars. Kodwa mayifika phambili amabhola yaphezulu. Hayi eceleni kwamabhale. Angazi mina kunene emabhaleni wayo Soweto Shining Stars. Soweto Shining Stars ihamba ngegoli elilodwa eqandeni. Maya phambili iSoweto Shining Stars. Uyayibona ukuthi ifuna ukufaka amanqaku amaningi namhlanje. Kodwa MM Stars intangeke nikwazi ukuwathola nje kalula wona lamanqaku. Umubi umdlalo lele phansi. Umdlalo kadalele phansi uyena umvimbi wayo MM Stars. Uyena hasuyena ujersey number 11 jersey number 10 mvimbi. Uyena ozobuhlungu ngoba uyingozi lo mfana wayo iMM Stars. Jona manje sibona kuyona ifree kick. Hathi sibona ukuthi bazowenzani abadlali bayo MM Stars. Ngoba ngithanda ukubuka abadlali abaphambi kwalo ibhola uyena uDavis Cole. Hathi ngibona ukuthi namuphi futhi umdlali ophambi kwalo ibhola. Angazi ngoba bathathu. Angazi umuphi umdlali ozalikhahlela le bhola naye kuba hlehlela emuva. Hathi ngibuke umvi mangithi ngithanda ukubuka phezulu kwamabhale. Phezulu kwamabhale. Ngaso sonke isikhathi amabhola haya phezulu. Mangithanda ukwabala ngingasho ngithi kungabe manje MM Stars sangabe sabafaka amagoli angaba u5 wonke. Sambona uvimba ungena phakathi njengoba kade azona ubuhlungu. Jozona goal kick yayo Soweto Shining Stars. Thumela phambili sebenza umdlalo wayo MM Stars. Sasayona MM Stars. Soweto Shining Stars.
Soweto Shining Stars. Hadisibona wenzani umdlalo wayo Soweto Shining Stars. Wabuza wandlula. Sebenza umdlalo wayo MM Stars. Busela emuva umdlalo wayo Soweto Shining Stars. Hadisibona kopana uzenzani. Khiphela ngaphandle. Okuzoba yona. Corner kick yayo Soweto Shining Stars. Sibonile kodwana ukuthi ngempela kanti beyandlula. Hadisibona manje ukuthi bazenzani ngayo la corner kick iSoweto Shining Stars. Hadi ngibona ubani ozolikhandlela corner kick uyena lo mfana lona uandile. Hadisibona uzonsana uandile ngalo la bola. Hadisibona bafuna amakhanda phakathi ngamakhanda. Hadisibona wenzani sebenza unozinti washaya ngazizela. Hadisibona kusaseyona andile sebenza umdlalo wayo. Sebenzile umdlalo wayo MM Stars. Amakhanda avimbe asumisa abalisa phezulu amakhanda andile uyena phethe ibhola manje MM Sport. Free kick yayo MM Stars. Shinjaza umdlalo wayo MM Stars. MM Stars. Hadisibona uzonsana uNkosinathi ngale throw in faka phakathi uNkosinathi bafuna ngamakhanda uNkosinathi sebenza ngekhanda umdlalo wayo MM Sport. MM Sport sebenza umdlalo wayo Soweto Shining Stars. Throw in ngekhanda Ishmael, alibona Ishmael. Ngiyengasho ngaIshmael ngathi usemuva uphambili ugcwele yonke inkundla umdlalo wayo MM. Njengoba manje siyambona nayi manje Soweto Shining Stars iyadlasela. Hadisibona uyalithola ibhola phumela ngaphandle uzoba yona draw in yayo Soweto Shining Stars. MM Stars. Tumela phambili MM Stars. What a pass. Hadisibona ukuthi manje uzenzani uSayi. Hadisibona manje uzenzani. Nangu uyabafaka phakathi eboxini. Kade afuna uvimbi. Ambonanga kahle kusasa uyena uSayi. Hadisibona wenzani. Khiphela ngaphandle. Okuzoba yona. Throw in. Sebenzile uSayi. Wathi angeke kundlulwe nje kalula. Ngamana liphumela ngaphandle sikwazi ukuregroupa sikwazi ukubona umdlalo hadisibone throw in yayo Soweto Shining Stars. Shinja umdlalo Soweto Shining Stars ngekhanda MM Stars. Nesithende Soweto Shining Stars. Khiphela ngaphandle okuzoba yona draw in yayo Soweto Shining Stars. Ngomona omncane wayo Soweto Shining Stars. Jezi number 16 Kateko Makwakwa. Nimbuke lo mfana lona mncane. Kunabo bonke mangithi ngithanda ukubuka enkundleni. Thumela phambili. Sebenza ngekhanda umdlalo wayo MM Stars. MM Stars. Beautiful passes from MM Stars. Thumela phambili. Hadisibona offside.
Mela Mampela umvimbi uyinkosi umvimbi YMM Stars Soweto Shining Stars MM Stars Soweto Shining Stars phumela ngaphandle okuzoba yona draw yayo MM Stars nangu Ishmael awuzibona uzenzani Ishmael ngayo no draw thumela phambili bafuna ngamakhanda faka phakathi phumela ngaphandle kanti uyabuza lo mfana lona umncane kakhulu uTebogo muhle naye uTebogo makaliphethe ibhola uya phambili Mela Mampela uTebogo thwala jersey number 3 wayo Soweto Shining Stars lazambela lodwa ibhola hadunonzana unozende wazo Shining Stars thumela phambili akunamuntu ngekhanda umdlalo wayo MM Stars sebenza shoho wenza haduzibona manje 1-on-1 MM Stars what a save from the keeper wayo Soweto Shining Stars muhle lonozinti wayo Soweto Shining Stars uloyiso Mphahlwa Mela nimbeko uloyiso Mphahlwa muhle lonozinti wayo Soweto Shining Stars jobana manje kuzoba yona corner kick yayo MM Stars bokuyona 1-on-1 haduzibona wenzana sebenza ngekanda umdlalo wayo Soweto Shining Stars nangu Mvembe Soweto Shining Stars ngekhanda umdlalo wayo Soweto Shining Stars ncane lo mfana but the play on kusasayona Soweto Shining Stars but the free kick mdlale kabi lo mfana omncane MM Stars hayibonanzana mlo phumela ngaphandle ibhola namshiya goal uzoba yona goal kick yayo Soweto Shining Stars thumela phambili unozinti uloyiso Mphahlwa MM Sport iyahlasela phumela ngaphandle uzoba yona draw yayo MM Stars khona umdlali ozwe ubuhlungu wayo Soweto Shining Stars uzwe ubuhlungu lo mdlali angazi ukwenzakaleni awuthi ngibona ukuthi ubani lo mdlali ozwe ubuhlungu angamboni kahle ngithanda ukubuka ukuthi ubani lo mdlali lona uzwe ubuhlungu wayo Soweto Shining Stars MM Stars sebenza umdlalo wayo Soweto Shining Stars phumela ngaphandle uzoba draw yayo Soweto Shining Stars saseyona draw yayo Soweto Shining Stars thumela phambili ufuna ngamakhanda sebenza ngekhanda umdlalo wayo MM Stars saseyona Soweto Shining Stars ngekhanda akunayo umuntu
MM Stars. MM Stars. Thumela phambili MM Stars. Hadizibonenzani eya phambili. 1-on-1. Hadizibonenzani manje umdlalo wayo MM Stars. Hadizibone MM Stars. Kusasena MM Stars. Iyadlasela. Phumela ngaphandle. Hawuzowena draw in. Hiyayo MM Stars. Hadizibone uzenzani. Hadizibone wenzani Ashmal. Soweto Shining Stars. What a pass. Soweto Shining Stars. What a pass. Kuyena Mkateko. Kusasayena Mkateko. Brilliant pass. Habayifundanga le ncwadi kuyena lo mfana omncane kanganga. Uwayo Soweto Shining Stars. Jersey number 16. Uyena Mkateko Makwakwa. Edukipi pasenhle lo mfana wayo Soweto Shining Stars saseyona draw in ngekhanda wasebenza umdlalo wayo MM Stars. Usai jersey number 21 wayo MM Stars. Muhle move Usai. Uyena okwaziyo ukuba guide kahle. Uyena okwaziyo ukubatshela ukuthi mabaye phambili. Usai jersey number 21 wayo MM Stars. Njengoba simbona alibuyisele emuva kuyena unozinti wayo. Go now. Sebenza MM Sport. Hadizibonenzani manje MM Stars. MM Stars. Yona bethi bona MM Stars. Hiya phambili MM Stars. Siyambona lo mfana lona uNtando. Phumela ngaphandle ibhola. Okuzoba yona draw in. Hiyayo MM Stars. Ngamakhanda sebenza umdlalo wayo Soweto Shining Stars. MM Stars. Hadizibonenzani manje phakathi sebenza unozinti wayo Soweto Shining Stars. Thumela phambili. Okuzoba yona draw in. Hiyayo Soweto Shining Stars. Mandle labadlali lawona bayo Soweto Shining Stars. Hadizibona ukuthi bazoyenzani ngale draw in. Faka phakathi eboxini ufuna amakhanda. Sebenza umdlalo wayo MM Stars. Kusaseyona MM Stars. Hiya phambili MM Stars. Kusaseyona MM Stars. Offside. Buke free kick. Free kick yayo MM Stars. Buke free kick yayo MM Stars. Thumela phambili. Ngekhanda umdlalo wayo Soweto Shining Stars. MM Stars. Kusaseyona MM Stars. Lamshiya. Phumela ngaphandle ibhola. Okuzoba yona draw in. Draw in yayo Soweto Shining Stars. Bafuna amakhanda sebenza umdlalo wayo Soweto Shining Stars. Hadizibona lo mdlalo sebenza MM Stars. Soweto Shining Stars. MM Stars. MM Stars. Phumela ngaphandle. To a free kick. Mdlalo yabo umdlalo wayo MM Stars. MM Stars. Offside. Ukuyona offside yayo Soweto Shining Stars. Thumela phambili kopani. Hadizibona phumela ngaphandle. Okuzoba yona draw in. Hiyayo Soweto Shining Stars. Hadizibona Papalo uzenzani ngayo. MM Sport. MM Stars. Sebenza umdlali wayo
Stars halftime lapho khona Soweto Shining Stars hamba ngegoli elilodwa eqandeni njengoba siya kuyona i-halftime. Sibonile ngempela ukuthi lo mdlalo muhle ngempela, womabili lamaqembu ayaya phambili ayahlasela. Sibonile manje phambili iSoweto Shining Stars hikwazile ukufaka inqaku. Njengamanje ihamba phambili iSoweto Shining Stars ngalo inqaku elilodwa eqandeni. Njengoba namanje sibona basakhuluma babodwa, bamele yona icoach ukuthi izokhuluma nabo abadlali ukuze bakwazi ukuzwa ukuthi badlale kanjani, okuyinto enhle okwamanje. Stars iyaya phambili Stars, kodwa mayifika phambili they are just unlucky. Stars amabhola haya phezulu emapalini haye emaceleni, angazi ukuthi kunani emapalini wayo. Soweto Shining Stars muhle lo mdlalo njengoba simbona ucoach wayo Stars khuluma nabo ukuthi ngempela benwathola amathuba kodwa ningakwazi ukuwa-converta into goals, kodwa singazi kuyona i-second half yawo lo mdlalo ukuthi instruction yayo icoach bazokwazi ukuthi ba-execute ngendlela efanele, sikwazi ukubona ibhola elihle kakhulu. Njengoba nibona namanje icoach iyabatshela ukuthi nuvula umdlalo, manuvula umdlalo nikwazi ukuya phambili. Ngoma ngithi ngiyabheka kuyona Stars, lo mfana lona uMthando Mvimbi jezi number 10 muhle kakhulu. Maba ngamsebenzisa bakwazi ukumphasa ngendlela efanele, angakwazi ukubafakela wona amanqaku. Naye lo mdlali jezi number 21 wayo Stars muhle lapha emuva. Dilano Sai uyena oba ashara kahle lapha emuva, uyena obapha imessage, uyena obathumela phambili, uyena obabizayo. Yinhle into ayenzayo lo mfana lona uDelano Sai wayo Stars. Khona nomunye umdlali wayo Stars othandayo naye ukuba uhlupho lapha phambili, makaphethe ibhola uyaya ngazo zonke isikhathi ngoba naye uyawafuna amanqaku, okuyinto enhle kakhulu. Siyabona namanje nangama-reserves akhona lana enkundleni, ama-reserves niyawabona asa-stretcher, abadlalanga abakadlali. Manje kuhle ukuthi ba-stretche ukuze mabathola lona ithuba lokuthi bangene enkundleni babe ba-stretchile, bangazokuba nawo ama-injury, okuyinto enhle engiyibonayo khona lana eLenasia Stadium lapho khona okudlala yona Soweto Shining Stars ehamba phambili ngegoli elilodwa eqandeni. Stars ilandela emuva kuyona Johannesburg Academy League, okuyinto enhle kakhulu esibonayo lana eLenasia. Saseyona i-halftime, siyazi monge i-halftime ama-reserves ngazo zonke isikhathi ayazilolonga naba nabadlali bayo. Abadlali bayo Soweto Shining Stars
bazakhuluma nayo icoach nabo bakhuluma nayo icoach ikhuluma nabo ithi nidlala kahle ngoba kwamanje nisakwazile ukufaka lona inqako kodwa ngiyathemba ukuthi nayo icoach hayi kakabi sethis ngalo inqaku elilodwa ngoba kungahle amatafula ashintshe mabangafaki amanqaku mangithi ngiyambheka nalomfana lona omncane jersey number 12 Sipho Masemula muhle lo mfana lona muhle kakhulu ikusasa lakhe liqhakazile lifana naye jersey number 16 wayo Soweto Shining Stars Kateko Makwakwa simbonile maka distributor amabhola lo mfana kade wa distributor kahle kakhulu angeke uzusho ukuthi mfishane ujersey number 16 maka phethe ibhola uyakwazi ukucabanga uyakwazi ukulisa endodeni okuyinto enhle kakhulu ingako namanje bahamba ngegoli elilodwa eqandeni iSoweto Shining Stars. Siyamona icoach iyamamela nayo kubadlali nabadlali nabo bayasho ukuthi coach uyabona masingayenza kanje senze kanje singahle silithole elinye inqako okuyinto enhle kakhulu naba abadlali mama era yona input kuwona umdlalo ngoba yibona futhi abadlalayo yibona abaziyo ukuthi kunjani enkundleni yini into engibonayo khona lana eLens enilethelwa yiyona champion second engithemba ukuthi ngempela mawulapho ekhaya sicela njena usubscribe ukuze na ichannel ikwazi ukukhula sikwazi ukunibonisa yona le midlalo lena iyayo Johannesburg Academy League. Sibona manje ababuyela enkundleni abadlali bayo Soweto Shining Stars. Yambona lo mfana lona Khumula jersey number 5 bafaka yena lo mfana lona usakhile jersey number 11 wayo Soweto Shining Stars. Soweto Shining Stars sebenza umdlalo wayo Stars Vimbi beautiful pass akuna muntu abayifundanga lencwadi udla lo mfana lona umvembe yengamusho ngathi uyingozi thumela phambili unozinti wayo Soweto Shining Stars ngekhanda phuma unozinti yona handball handball yayo Stars. Stars hadubonenza thumela phambili hadubonenza amanye Stars sasona Stars liphethe ibhola hadubona beautiful cross wabuza phezulu kwamabhale Stars iyaya phambili kodwa ayikafaki incako angazi kwenzakalani ngaye Stars iyaya phambili mafika phambili hayi kungazi ukufaka lona inqako hathi sibona ukuthi uzonzani unozinti wayo Soweto Shining Stars. Thumela phambili unozinti wa Soweto Shining sebenza ngekanda umdlalo wayo Stars. Stars Soweto Shining Stars Tebogo yena katapeti ibhola Shining Stars sasa yena Tebogo beautiful pass from yena Tebogo wayo Shining Stars. Stars iyahlasela Stars obajika kahle phakathi eboxini ngamakhanda wasengekana umdlalo wayo Kateko Stars. Stars offside but offside. Iyahlasela Stars iyahlasela ngempela
uyena uKasaji kade aphumile kodwa bathi offside. Naye uKasaji uwayo Stars muhle lo mfana lona uKasanyi. Muhle kakhulu uKasanyi. Sakhuluma ngaye nangu manje. Bambiza manje bazofaka yena uAndile Mchunu, jersey number 11, jersey number 8 uyaphuma. Nangu no jersey number 6 uyaphuma uThompson. Hadi ngibona ukuthi ubani ozongena manje njengoba ngena uThompson. Stars sebenza umdlali wayo Soweto Shining Stars. Sebenzile uloyiso Mphahlwa, captain my captain, uyababonisa ukuthi kwenziwa kanjani mawukaptanti. Stars. Hadizibona Stars. Hadizibona ukuthi uzenzani ureferee. Hadizibona uzenzani bamdlala kabi umdlali wayo Stars. Dlale kabi lo mdlali wayo Stars. Cole Davis muhle lo mdlali phela bampeke nayo Cole Davis lapha phambili uyingozi ngazo zonke isikhathi mangaphethe ibhola akafuni ukumosha isikhathi uya phambili yellow card. Hadi ngibone baphe mapho umdlali yellow card baphe yona Temuso Malegeche. Hadizibona ukuthi bazenzani ngayele free kick. Isikhathi sama set piece. Njengoba mina ngasho bengibuka omunye umdlalo lapho khona bawudlala yona Augusto Palacios Apprentice Academy. Ngike ngabona mabayenza wona ama set piece ukuthi ngempela basebenza ngawo ama set piece ngoba ngike ngabona bakwazi ukufaka inqaku babathola amabhola endaweni efana nala. Hadizibona phezulu kwamapale. Phezulu kwamapale. Kanti uyabuza. Goal kick. Hiyayo Soweto Shining Stars. Siyambona unozinto ngayo Soweto Shining Stars hambisa sona isikhathi bahamba ngegoli elilodwa eqandeni iSoweto Shining Stars. Sebenza umdlalo wayo Soweto Shining Stars. Stars Ishmael. Stars sebenza umdlalo wayo Soweto Shining Stars. Hadizibona yenzani Ishmael. Sebenza Ishmael umthola emuva umthola phambili ujersey number 12 wayo Stars. Muhle lo mdlali Stars yaphambili Stars. Hadizibona what a pass. Hadizibona yenzani lamshiya uCole Davis. Lamshiya uCole Davis akayifundanga lencwadi. Hadizibona ukuthi yenzani manje khiphela ngaphandle umdlali wayo Soweto Shining Stars. Khumulo wathi kumele uphumela ngaphandle. Hathi wena ngani Khumulo khiphela ngaphandle Khumulo zoba yona throw in yayo Stars. Thanda ukuhlasela Stars iyayo phambili bafika phambili khibela amabhola phezulu kwamabhali asazo. Hadizibona benza ngayo lo throw in ngamakhanda. Hadizibona benza manje yona Stars. Soweto Shining Stars sebenza unozinti muhle nozinti wayo Soweto Shining Stars. Muhle ngempela nekhanda Soweto Shining Stars.
Stars, Soweto, Stars, Stars, sebenza umdlali wayo Soweto Shining Stars. Abamdlala kabi uzowayona free kick yayo Soweto Shining Stars. Sibonile lo mfana lona usakhile baye bamdlala kabi ngempela usakhile njengoba kuyona free kick. Awudizibonga ukuthi uzenzani umdlali wayo Soweto Shining Stars ngayo le free kick. Awudizibona awudibona wenzani ngayo abuza shayipale kwabayona repose shayipale badlala abadlali bayo Soweto Shining Stars, Stars, iyadlasela nangu Davis goal, iyadlasela Shining Stars, nayi manje Sport, Stars, kusaseyona Stars, obuza sebenza umdlalo wayo Soweto Shining Stars, Stars. Mvembe, nangu Mvembe, Stars, awudizibona wenzani manje faka phakathi eboxini, sebenza umdlalo wayo Soweto Shining Stars, phumela ngaphandle uzowona draw yayo Stars, iyadlasela Stars, ifuna inqawe Stars, ifuna u-equalizer, awudizibona manje thumela phambili shohu, sebenza umdlalo wayo Stars, Stars, what a pass, ushintsha kahle umdlalo Stars. What a pass from you on Stars. Kusaseyona Stars. Another pass from you on Stars. 1-2. Stars. Hadizibona manje hadizibona manje phumela saselisa ngaphakathi eboxini Stars. Phumela ngaphandle uzowayona goal kick hiyayo Soweto Shining Stars. Uyashesha lo mdlalo. Uyashesha. Hadizibona badlala ngenkosi Soweto Shining Stars. Thumela phambili umdlali wayo Soweto Shining Stars. Uloyiso lo mdlalo faka phakathi eboxini ngamakhanda. Hadizibona uvimbe nakugol wabuza deflection. Hadizibona wenzakalani sebenza unozinti wayo Soweto Shining Stars. Thumela phambili bafuna lenye inqaku lesibili Soweto Shining Stars ngamakhanda. Sebenza umdlali wayo Stars ngekhanda Nkosinathi. Hadizibona throwen Soweto Shining Stars. Khiphela ngaphandle Nkosinathi. Khiphela ngaphandle wathi hayi kube yona throwen yayo Soweto Shining Stars. Khona umdlalo ophumayo, khona umdlalo ongenayo wayo Soweto Shining Stars. Qeda ungena yena Sibonga Impilo. Sambona hathi zimbona uSibonga Impilo. First touch yakhe ngithanda ukufuna ukuyibona ukuthi yena uzenzani njengoba namanje baqeda ukhipha yena uPaulo ngamakhanda. Sebenza ngekhanda mfana wayo Soweto Shining Stars. Shining Stars. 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 Na Shining Stars. What a pass from Gwen Shining Stars. Iya phambili manje Shining Stars. Iyahlasela manje. Sebenza umdlalo wayo Stars. Muhle lo mdlali wayi Stars. Muhle ujersey number 22 wayi Stars. Uviwe Galata. Uyasebenza lapha emuva. Uviwe Galata. Uyasebenza kakhulu. Jersey number 22 wayo Stars. Ngamakhanda hadizibona Stars. What a pass from you. Sebenza umdlalo wayo Soweto Shining Stars. Shintsha kahle Stars. What a pass. Sebenza abadlali bayo Soweto Shining Stars. Thumela phambili umdlali wayo Soweto Shining Stars. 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 Hiya phambili Stars. Soweto Shining Stars. Hadizibona wenzani man. Beautiful pass from you Stars. Soweto Shining Stars. Sebenza unozinti. Sebenza unozinti. Athi uphumela ngaphandle kwe-18 area. Hathi ngibone
ukuthi kwenzakaleni lapha. Ulime ngaphandle ko-18 area uzoba yona free kick. Awudisibona ukuthi izoyenzani. Stars iSoweto Shining Stars. Awudisibona ukuthi izoyenzani. iSoweto Shining Stars simbonile nozinti wayo. Stars aphume emabaleni waze waphume eboxini njengoba kuyona i-free kick iyayo Soweto Shining Stars. Buza sebenza abadlali bayo Stars. Stars Soweto Shining Stars. Khona ngena lo mfana lona jersey number 8 wayo Soweto Shining Stars. Sibonga impilo kamama. Soweto Shining Stars iyahlasela. Soweto yabuza eceleni kwebhali. Eceleni usebenzile uTebugo kuhle kodwa la nje eceleni kwebhali. Tuwe phambili mdlalo wayo Stars. Tuwe phambili. How does one manje wenzani? 1-on-1 phakathi. Wolfanga phakathi. Cole Davis. Niye ngasho ngathi kumele bambuke uCole Davis. Uwane Stars. Uwane Soweto Shining Stars. Niye ngasho ngathi bambheke jersey number 11 wayo Stars. Cole Davis uyingozi lo mfana. Uyingozi. Awudisibone ukuthi kuzenzakalani kuwona lo mdlalo. Uyona second half. Uwane Soweto Shining Stars. Uwane Stars. Soweto Shining Stars. Beautiful pass. Sabela lodwa. Sebenza unozinti wayo Stars. Sebenza ekhanda umkateko. Ngekhanda Soweto Shining Stars. Sebenza abadlali bayo Stars. Phumela ngaphandle uzoba yona draw yayo Soweto Shining Stars. Ngekhanda mude lo mfana. Qeda ungena lo mfana wayo Soweto Shining Stars. Mude lo mfana. Sibonga impilo. Ngekhanda phumela ngaphandle. Sebenza ngekhanda. Free kick ya Soweto Shining Stars. Uzobuhlungu lo mfana omncane. Kateko mncane lo mfana ujersey number 16. Stars. Soweto Shining Stars. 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 What a pass from your Stars. Nangu Cole Davis. Cole Davis. 1-on-1 Cole Davis. This ball is on phakathi. Bahlela abadlali bayo Stars. Bayahlasela. Baya phambili. Second half. Sportive Red Ball game. Kuyona Stars. Sikade ubona yena Cole Davis wanikeza yena lo mfana lona uLethu Mangaze walifaka phakathi jersey number 7. Muhle lo mdlalo uyashisa. Lethu Mangaze wafaka yona second goal 2 Stars 1 Soweto Stars. Soweto Shining Stars. Soweto Shining Stars. Soweto Shining Stars. Hiya phambili. Bamdlala kabi umdlalo wayo Soweto Shining Stars. Okuzoba yona free kick iyayo Soweto Shining Stars. Shining Stars ngesithende akunamuntu. Stars thumela phambili.
Jersey number 5. What a pass. Akunomuntu. Phuma uNozinti. Sebenzile uNozinti wayo. Soweto Shining Stars. Soweto Shining. Sebenza umdlalo wayo MM Stars. Hiya manje phambili iSoweto. Thumela phambili. Khona umdlali ozwe ubuhlungu wayo Soweto Shining Stars. Mangithi ngithanda ukumbheka ngathi uyena uNkateko. Awuthi ngibuye ngoba mangithi ngiyambuka mncane kakhulu umfana holele phansi. Angithandi ukubona abadlali bezwa ubuhlungu. Uyena uNkateko olele phansi ozobona ubuhlungu. Engithemba ukuthi uzabuyela enkundleni ngoba ikusasa lakhe lomfana liqhakazile wayo Soweto Shining Stars. Muhle mncane kodwa amapasses awakhiphayo mahle kakhulu. Nkateko Magwagwa, jersey number 16. Ngiyathemba ukuthi uzobuya emidlalweni kodwa nangu siyambona sumile uzokwazi ukubuya enkundleni. Khona umdlalo ongenayo wayo Soweto Shining Stars. Ngathi ungenana Amogelang. Uyena ongenayo manje Amogelang Tumalole, jersey number 15. Azonanzana Tumela Bazulu. Sebenza uNozinti wayo MM Stars. Sebenzile uNozinti. Tumela phambili Nozinti wayo MM Stars. Sebenza ngekhanda. Davis Cole. Namapasses amahle uDavis Cole, jersey number 11. Muhle Soweto Shining Stars. Free kick. Okay, after that. Adusbone Soweto Shining Stars. Hizoyenzani ngayo le free kick. Adusbone ngoba ngempela hiqale kahle umdlalo. First half yena bewuphethe umdlalo iSoweto Shining Stars. Second half mangithanda ukubuka MM Stars iyona ehlaselayo. Awudisibone manje ukuthi izoyenzani iSoweto Shining Stars ngayo le free kick ngoba yisikhathi sama set piece. Yilapho khona ama-coach omele ukuthi asebenze ngawo ama-set piece. Awudisibone ngoba sambile naso isikhathi. Awudisibone nzani sebenza ibonda layo MM Stars. Okusaselona ibhola layo Soweto Shining Stars. Throw-in yayo Soweto Shining Stars. Awuzibona uzenzala umvala. Faka phakathi eboxing ufuna sebenza uNozinti wayo MM Stars. Thumela phezulu. Sebenza ngekanda umdlalo wayo Soweto Shining Stars. Soweto Shining Stars. Soweto Shining Stars. Hiya phambili Soweto Shining Stars. Hiya funa ikholaza Soweto Shining Stars. Sibonga impilo jersey number 8. Muhle nalo mfana khona ngena. Kumele bamsebenzise. What a pass from Yana Sibonga impilo. Phumela ngaphandle ibhola. Uzoba yona goal kick yayo MM Stars. Khona umdlali ongenayo, khona umdlali ophumayo. Awudizibona ukuthi umuphi umdlali ongenile. Awudingibone ngizamfuna lo mdlali ongenile ukuthi ubani. Usibusiso oqeda ukungena. Awudizibona ama MM Stars. Lamshiya ukhona.
Lamshia Davis call. Soweto. How does one answer Soweto? Now Soweto Shining Stars. Seven's call. Who are on the call? Soweto Shining Stars. MM Stars. Soweto Shining Stars. MM Stars. How does one answer MM Stars? Soweto Shining Stars. Hiyahlasela manje Soweto Shining Stars. How does one answer Nobuza? Seven's call. Seven's umdlali wayo. MM Stars. Nangu call. What a pass. Uyashisa lo mdlalo kwi-second half lapho khona MM Stars ihamba ngamagoli amabili kwelilodwa ilandele emuva Soweto Shining Stars thumela phambili lo mdlali wayo Soweto Shining Stars ngamakhanda adibonenza amaSoweto khiphela ngaphandle umdlali wayo MM Stars safety vest okuyena umdlali wayo Nkosinathi wathi hayi ngilikhiphela ngaphandle angifuni umuntu ozoya emapaleni wethu hadibona benza ngalo throwen bafuna ngamakhanda sebenza abadlali bayo MM Stars Soweto Soweto Shining Stars phumela ngaphandle ezokana throw-in yayo MM Stars nangu call unamandla lo mdlali nangu uyashesha sebenza phumela ngaphandle siyosambona uLethu Mangazi uyena okore second goal ulungelo uLethu Mangazi uyena uLethu owenze ukuthi MM Stars ikwazi ukulida ikwazi ukuhamba ngamagoli amabili kwelilodwa yini into engibonayo lana Helenesia Stadium kuyona Johannesburg Academy League yini into sibonayo kuwona ama-under 17 asibukisa ibhola elihle kakhulu elisezingeni eliphezulu kakhulu ngoba sobonile namajimbosi akwazile ukuphakamisa yona indebe okuyinto enhle kakhulu yilapho khona abascouta khona yilapho khona abathatha abadlali ukuze bakwazi ukurepresenta i-national team ama-under 20 okuyinto enhle ngoba nababona bancane labafana enibabonana manje basaphuza wona amanzi abafana bayo MM Stars njengoba unozinti wayo Soweto Shining Stars asezwe ubuhlungu engithemba ukuthi uzabuyela enkundleni ngoba siyazi unozinti akakwazi ukukhishelwa ngaphandle kumele asizwe enkundleni aze alulame akwazi ukubuyela emidlalweni yilapho khona umdlalo ungakwazi ukuqala unozinti akafani nabadlali abadlali bangasho ukuthi aphumele ngaphandle umdlalo ukwazi ukuqhubeka kodwa makulimele unozinti umdlalo awukwazi ukuqhubeka kumele kumiwe aze alulame ngoba sifuna ukumbona abuyela ayovimba unozinti wayo Soweto Shining Stars. Hadizimamenzani ngalo drone fapa the box sebenza umdlalo wayo Soweto Shining Stars Cole push umvimbe push
ushayina umdlalo wayo Soweto Shining Stars. So captain, my captain, wayo Soweto Shining Stars. Captain, my captain, how does one udonzana captain uloyiso. Captain, my captain, unamandla lo mdlali uloyiso. Unamandla, captain, my captain. Drawing. Here are you, Soweto Shining Stars. Funa equalizer manje Soweto Shining Stars. Sambili isikhathi thanda ukushona ilanga. Sambili isikhathi. Sangakana umdlalo wayo Soweto Shining Stars £1. Sebenza unozinto wayo Stars. Soweto Shining Stars. Soweto Shining Stars. This one on that. Oyona throw in. Corner kick. Here are you. Soweto Shining Stars. Simbonile lo mfana lona. Khanda dulfaya ngaphakathi eboxini uandile. Bamvimba laphumela ngaphandle njengoba kuyona. Corner kick. Here are you, Soweto Shining Stars. Husband and son, far part the boxing. Sebenza umdlalo wayo Stars. Kusasayona corner kick. Here are you, Soweto Shining Stars. Soweto Shining Stars. Wamchiga, wangena part the boxing. Sebenza umdlalo wayo Stars. Khona ushintsho olenziwayona Stars. Khona umdlali ongenayo Bubla Nation jersey number 30 nangu Nation uyangena. Awudizibona ukuthi umuphi lo mfana ophumayo. Kuphuma yena jersey number 15 wayo Stars. Kibala ngaphandle umdlalo wayo Stars. Uvembe jersey number 10. Throw yayo Soweto Shining Stars. Ngekhanda. Kibala phambili umdlalo wayo ukhona. Awuzibona wenzani manje? Eceleni kwepale. Iyahlasela Stars. Isebenzisa home ground advantage. Mangithanda ukubuka home ground advantage. Iyabasebenzela. Bayayazi le nkundla. Soweto Shining Stars ilandele emuva ngegoli elilodwa. Hamba phambili Stars ngamagoli amabili. Sebenza ngani umdlalo wayo Stars. Sebenza unozinto wayo Soweto Shining Stars. Sebenza umdlalo wayo Stars. Captain, my captain. Sebenza ngani futhi mdlalo wayo. Sebenza ngeganda. Phumela ngaphandle ibhola. Uzobana throw in. Here Stars. Nkosinathi ngekhanda. Soweto Stars. Yahlasela Soweto Stars. Step over. Soweto Stars. Sasayona Soweto Stars. Iya phambili. Iyangena eboxini. Soweto Stars. Sebenza umdlali wayo Stars. Muhle lo mdlali uSaytilano. Sebenza kahle emuva uJersey 21.
Jersey number 21. Sebenza kahle emuva Usai Tilano. Wayo Stars. Soweto Stars. Soweto Shining Stars. Waiwela umdlali wayo Soweto Shining Stars. Bayafuna amanqaku, baya phambili, bayashesha. Asekho isikhathi manje. Bafuna equalizer abadlali bayo Soweto Shining Stars. Jona manje Stars here phambili. How do you spot manje? Soweto Shining Stars. Nice Soweto Shining Stars. Nakuhandile. How do you spot wenza lobusa? 1 pounds. Wasebenza unozinti. Wasebenza unozinti wayo Stars. Wasebenza. Kantabuzile uandile. Kantabuzile. Muhle lo mfana wayo Soweto Shining Stars. Hodisbona jabana manje kuyona corner kick yayo Soweto Shining Stars. Hodibona bazonsana ngalo corner kick ubafuna amakani. Hodisbona baphakathi box. Sebenza abadlali bayo Stars. Hodisbona manje yenza Soweto Shining Stars. Usulumisa ibhola ngamakhanda wasebenza unozinti wayo Stars. Mude unozinti wayo Stars. Hodimeni bazenzani ngalo lapha. Thumela phambili bafuna ngamakhanda. Sebenza abadlali bayo Soweto Shining Stars. Soweto. Free kick. Urevuti starts hapo. Lingasukumi inyawo. Mali yebholweni starts hapo yona free kick yayo Soweto Shining Stars. How does ball go free kick bazowenzani? Bazofaka phakathi eboxini. Bazowenzani? Angazi. How does ball faka kahle ibhola. Nikezana lo mfana omncane kakhulu. Sebenza ngekhanda. Sebenza ngekhanda umdlalo wayo. Anamza waboza. Offside. He offside yayo Stars. Iyahlasela manje iSoweto Shining Stars. Ifuna uku-equalizer. Ibona bakwazile ukufaka inqaku eqaleni kuyona ifirst half. Kodwa manje balandela emuva ngalo inqaku elilodwa. Yema phambili Sport. Awusibona manje ukuthi yenzani Soweto Shining Stars. Soweto wabuzandile phezulu kwamabhali. Muhle lo mfana lona uandile Hlophe. Muhle lo mfana wayo Soweto Shining Stars. Jersey number 2. Khona umfana ongenayo wayo Soweto Shining Stars. Jersey number 14. Muhle lo mfana athi simbone. Mncane naye. Ama under 17. Believe it or not. Bancane labafana. Niyababona kodwa bayadlala kuwona ama under 17 okuyinto enhle kakhulu esibonayo lana eLenesha Stadium kuyona Johannesburg Academy League. Hodisbona Stars. Thumela phambili Soweto Stars. Soweto Shining Stars. Wabusa phakathi. To Soweto Shining Stars. To Stars. Here phambili iSoweto Shining Stars. Ngiyengayibona ukuthi yalifuna inqaku. Ngiyengayibona hathi mbona umuphi lo mfana ufaka inqaku. Muhle lo mfana wayo Soweto Shining Stars. Sakhile Maphalala uyena ofake inqaku lo equalizer kuona lo mdlalo. Hodisbone uloyiso naye manje Soweto Shining Stars. Sebenza Stars. Na Stars. Soweto Shining Stars. Na ilbet nanguloyiso walifaka kahle ibhola. Na iya phambili phumela ngaphandle ibhola okuzoba yona throw-in hiyayo Stars. Iyashesha iSoweto Shining Stars. 2 Soweto Shining Stars. 2 Stars.
muhle lo mdlalo omabili lamaqembu ayaya phambili ivukile manje iSoweto Shining Stars lapho khona isikhathi sesithanda ukuhamba yakwazi u-equalizer iSoweto Shining Stars neSoweto Shining Stars sebenza MM Stars hadubona nikezana nang MM Stars waphambele bamdlala kabe wathiwa free kick iyayo MM Stars 2 number 11 kuyona MM Stars bathi uandile uyena lo mfana sebenza uandile omunye ujezi number 11 uyena uColside Cole Davis MM Stars iyabambile MM Stars play on MM Stars wandlula muhle lo mfana uyaya waphambele phumela ngaphandle ibhola sebenzile umdlali wayo Soweto Shining Stars usebenzile Temuso sebenzile ngempela uTemuso uwayo Soweto Shining Stars njengoba manje okuzoba yena corner kick iyayo MM Stars yokhadlela yena lo mfana omuhle kakhulu jezi number 22 uviwe Galata hadizona uviwe uzowenzani ngayo le corner kick uzolifaka phakathi uzowenzani hadizibone wafuna amakhanda uviwe ngamakhanda phezulu sebenza nozinti wayo Soweto Shining Stars thumela phambili uyashesha lo mdlalo hadizibone wenzani sebenza ngekhanda uhandile khiphela ngaphandle okuzoba yona throw in iyayo Soweto Shining Stars MM Sports but offside yayo Soweto Shining Stars my captain wayo Soweto Shining Stars yaphambili thumela phambili sebenza umdlalo wayo nangoandile buza hadibona wenzani umdlalo wayo hadizibona Soweto Shining Stars kusasebenzisa Shining bamdlala kabi lo mfana to play on Soweto Shining Stars nangoandile asibona wenzani andile ngalo la bhola nangoandile beautiful pass from Kuyano andile wachika kahle lo mfana siphelele hadizibona wenzani usiphelele wanikezana captain my captain uLoyiso hadizibona wenzani uLoyiso ubuyele emuva uLoyiso ngalo la bhola hadizibona wenzani nanguLoyiso beautiful pass from Kuyano uLoyiso Soweto Shining Stars hadizibona wenzani usiphelele hadizibona manje nanguLoyiso nangusiphelele nanguyangena nanguyaphambili hadizibona wenzani wasebenza lo mfana lona omuhle kangaka uwayo Soweto Shining Stars hadizibona nangumfana lona washo ulunga waphela umdlalo lapho khona uphela ngayo idraw 2 MM Stars 2 Soweto Shining Stars sibonile lo mdlalo umuhle kakhulu sibonile Soweto Shining Stars first half bewuphethe umdlalo iyakwazi ukuya kuyona half time ngalo igoli helilodwa yabuya MM Stars second half ibona kade bawuphethe umdlalo second half yabuya yafaka inqaku ya equalizer phinde futhi yafaka elinye inqaku lesibili yabuya yafaka elinye inqaku lesibili iMM Stars lapho khona sokhuluma nabo abadlali bayo MM Stars ezofuna ukuzwa kuyena uye lo mfana lona omuhle kakhulu uDavis Ekhole. Davis, what a fantastic match today. What are your thoughts about your match today? We can do better. It's not the best of us, but we're going to improve and come back stronger. Yeah. What the coach said the second half, because first half we've seen Soweto Shining Stars, they were leading with a goal. Second half,
your team managed to come back with 2 goals. What the coach said second half? He said we must go in, stop being slacky and start doing hard pushing and try to get a win back. Yes. As a player, who's pushing you to be a good soccer player? Cristiano Ronaldo. He's pushing me to do hard and work, train hard and become a superstar like him. Yeah. No, thanks very much. Before I can let you go, just tell our viewers at home, what is your name? My name is Cole Davis. Thank you, Cole. Thank you. Malume. Nizwela masikhuluma naye ukholuwayo Stars lapho khona asho ukuthi ngempela ufuna ukufana nayo Cristiano Ronaldo lapho khona enibonile ngempela ukuthi umdlalo bomuhle ngempela khona lana eLenesha Stadium kuyona Johannesburg Academy League lapho khona bokudlala khona Soweto Shining Stars nayo Stars lapho yoba yidraw lapho umdlalo uyawaphela ngayo 2-all lapho engisho mina ngithi ziyakhipha ekasi siya when you see us on Champion Circuit.